Sizochike izinto. Soyimalizana ngempela seyijikile izinto usuphinda ulahla futhi umkhondo nogwaja omdala. Umthandeni Mfoko Manqele njengoba esazi ukuthi i-album yakhe bekinde ukuthi iphume mhla ka-4 Disemba. Kusenjalo kwezingane zakwethu i-album iyaphuma kusasa mhla ka-2 iyaphuma i-album kaManqele Amavolovolo igcokama elisha. Kanti-ke eyakhuzani lizophuma ngawo mhla ka-3 akakashintshi lutho. Eyakhuzani Mathinja noGodo ilindele mhla ka-3. Masekuthi yenkosi amagcokama ilindele nakanjani nabo bathi one night stand ilindele nakanjani mhla ka-4. 2 igcokama elisha. 3 ukhuzani Mpompongose. 4 inkosi amagcokama. Abafana bamgqumeni khona bahlanganisa sa-EP. Kuzophinda-ke uBobo ukhiphile uBobo ibhekene kanjani i-album yakhe online uyibheke nakhona ku-YouTube. Ngizophinda ngibuyele nabo bonke abantu okuyinto ukuthi bakhiphe nase bekhiphile.